Hawu, kodwa mfundisi, wangena ngisagqoka na last time baba, wangena ngisagqoka. Hawu, khululeka ngani yami, mina ngifana nomoya kwalezi buke ngigqokile, kusanzima ukubona. Eyi, usibutubutu. Amen, uNkulunkulu. Eyi, umuhle muntu. Hawu, ithukuthuku. Yazi ex yakhe inebhayi. Hawu, isiphukuphuku. Ngibonga uNkulunkulu ukuthi wangilethela unobhalo isitufutufu. Hayi, ungaxwayi, angizile ngokwebhayibheli. Uzwile ukuthi uzokhipha i-albhamu umfana uDuncan? Hayi bo, nawe mfundisi, kanti uyayilalela i-hip hop? Nina nididwa ibhayibheli, mina i-hip hop usiko. Hawu mfundisi. Hayi, kulungile. Hayi, shuthi. Zontanga beauty. Manje awazi baba ukuthi iphuma nini le album? Hawu, ngilinde ukuthi iphume bese uyangisendela ku-WhatsApp. Hayi baba, wrong, yazi akwenziwa lokho. Akwangithi uyazi mntanami, awabonwa amatoho. Lokho akukho nje nakwibhayibheli, kwincwadi ezona ungathanda abantu banganikeli kwelakho isonto. Ha, ubaba yini? Kumele uphume umnikelo, kumele nje banikele. Hawu. Kumele ukhishe umnikelo. Hawu, same thing nakwi-album, kuzomele uyithenge. Hayi kona uqinisile, simomondiya lento enhle ngani yami. Baba. Awuthi phela ngithinte. Cha cha. Awu, come on. Cela uphume ngishintshe. Awuncwancwa thandwa, awuvele uqine. Manje baba. Mama. Ngiqhatha noma Awu. Mkhize. Ayikho indlela esingenza ngayo sithole le CD? Ayikho baba, ngaphandle kokuthi sintshontshe kwi-PC. Awutshontsha busisiwe ngani yami, ngizophathwa i-BP. Hayi, shuthi semlindelweni ngoba awukho plan B. Awusho, meke ngayithola le album ngani yami, uzokunika? Hawu, noma yini mfundisi, wena udinga ukunikwana. Phinde ukhumbule ngani yami, ngiyazwana notira. Noma yini mfundisi wami, kwamanje ngakunika. Qinisile ngani yami? Yebo baba umfundisi. Awungenza isilima ngani yami. Ngiyayifela ngalo mculi. Wena iphilisi usuzokungilaphi. Wait a minute, ngiyabuya khona manje.